Sanibingelela nonke ababukele emakhaya beBlack Life TV. Sanibingelela kwesinye isiqephu esithi sikhipha imfihlo. Nihleli noLungisa la e-studio. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kunodaba olumshisayo afisa ukulikhipha esifubeni. Sawubona. Unjani siswami? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Sanibonani babukeli. Ngokusuka kwami ngisuke eNewcastle. Usuke eNewcastle. Okay, mawuhleli kulesi sihlalo usho ukuthi khona into esuke ukubona ngathi-ke isifuba siyavaleka ngathi siyashisa ngathi uyacinana. So shuthi likhona udaba ofisa ukulikhipha la. Ukuza kwami la khona into engangiphethe kahle. Okay. So ngiqale kwawumuntu nje ofuna ukuthi angeke ngihlale nayo lento ngithule. Kodwa ngiyabona ukuthi manje indlela engishisa ngayo angisakhoni. Okay. Ingawe ngizela ngifuna ningisize ukuthi ngikwazi ukuyikhipha lento kube khona abantu abayaziyo because ayingangami. Hayi sikhonela lokho. Mangiza la mhlawumbe nina ikhona indlela engenza ngayo kube khona abantu abasukumayo. Okay. Yeah. Okay, so udaba lakho lumayelana nani? Udaba lami mayelana nasekhaya. Okay. Ekhaya ngesimo esikanje shuthi ubaba wabasengozini yemoto. Melimala wavelwa isinqeqe akasakwazi ukwenza lutho akakhulumi ushintshwa ama-papers yonke lonto. So ekhaya because uma akasekho simele umsebenzi ukuthi siyashintshana ngayo. Oh niyashintshana ninoba. Niba ngake ekhaya ngoba ngikuzwa ukuthi ke uma akasekho so khona ba ekhaya. Uma akasekho siba u2. Niba u2. Wena nobhuti wakho, okay. So into engixakayo njoba sishintshana kunesikhathi sokuthi mina kungakhona la ngiyakhona kuba ukuthi ngihleli fanele ngilungise ubaba. Kodwa ubhuti wami usenezinto nje anokuzenza angasafuni ukuthi mhlawumbe yena kube khona la yakhona noma eyile ashesha abuya athi hayi ngingakhululeka uzongiphumuza namhlanje afune ugada ubaba. Okay, ubhuti wakho umuntu onjani? Ubhuti wami usekhulile umuntu oright nje onemali umuntu nje ophumelele nje. Settled. Yes. Okay, so why kukuhlupha ukuthi ke ngoba ngikuzwe indlela osho ngayo ukuthi ke usenokuthi ke hayi angisayi endaweni ukuthi afuna ukuqhubeka nezinye izinto. Why kukuhlupha lokho ngoba phela I'm sure ubhuti ufuna ukunakela ubaba. Ukuthi ngelinye ilanga kwathi kukhona la ngiphuma khona. Mangifika ekhaya kushuthi ubhuti beseli nobaba. Okay. Mangisondela kube khona umsindo onguzwayo ongajwayelekile engingazitshela ukuthi lapho ngingafika ngimuzwe ekhaya. So ngiwuzwe ngixake ukuthi kanjani. Kube khona into ethi ngihambe ngiyobheka mangithi ngiyafika ubhuti wami wenza into nje engamele ngabe yenze uyena uyazidika nje ngobaba. Make bo. Mawuthi ke uyayistika ngobaba. Ngicela uyichaze le ndaba ukuthi ke nakhathi ungene eminyango wabonani. Mangithi uyazidika. Ngathini uyamrape. Umfowenu rape ubaba wakho? Umfowethu urape ubaba osizalayo sobabili. Ima niphuma kuyena kwisidoda sakhe? Yes, kwelilodwa. Okay. Asiphindele emuva. I-relationship yakhe ubaba wakho nomfowenu before abesengozini yemoto ibinjani? Yona bengekho right. Bingekho right? Ubaba umuntu onolaka. Kodwa ke kumina benginalo ulaka ube right nje so ukuthi ke kubhuti wami ubesiqinisa isandla yena ubenalento yokuthi ngeke ngisho ukuthi ubemzonda ngoba ubenalento yokuthi mhlawumbe umuzi uthi hayibo umama esambuza uthi hayibo indaba ingane uyishayeka ngakho yena abe nokuthi no ngiyayiqinisa ngifuna ibindoda. Okay. Yena wayibona ngathi ithambile yabo ngathi nje yena bese ethi ufuna indoda ebe strong uyayiqinisa. Ubaba beyindoda yomZulu? Indoda yomZulu. Banjalo vela amadoda omZulu. So manje ngoba uthi ke wayemrape yini wayibona ekhombisa ukuthi wayemrape? Ngiyaxolisa ukubuza le mibuzo ngoba phela kwesisikhathi siya assume kanti akugona lekho esikucabangayo. Wena yini lo wayibona wabona ukuthi hayibo umfowethu rape ubaba? Yabo ngesikhathi ngiqhamuka ngithi shuthi kwakuyisikhathi sokuthi amshintshe iPampers because usiyashintshwa namanabukeni. Okay. Shuthi ngangathi imshintshe iPampers wamshintsha wayesebona ithuba ukuthi no. Kwavele sekungaphandle sengingasala sengikusebenzisa. So uyacabanga ukuthi mhlambe into besanda ukuqala noma into ayijwayele yini oyibonile eshintshile kwi-behavior kamfowenu? Angeke ngize ngibesho ukuthi uyiqale nini. Kodwa kona mina akugona okokuqala phela njengoba sengize ngiza la. Ngafike ngambona okokuqala ngingakhuluma naye. Naye indlela angiphendula ngayo yabo kwaba indlela yokusihlaphe naye unaloko ukuthukuthela. Shuthi kahle kahle usazokhipha ukudina wakhe kubaba. Okay ngabona ukuthi ngoba umfowethu angingamqhathi nomndeni ngangasho lutho. Nawo kwesibili ngaphinde ngambona.
ngabona futhi ukuthi akazimisele ngokukhuluma ngayo lento. Wena uthulelana okokuqala ngoba mina angeke ngathula umfowethu erape ubaba wami. Okokuqala wena uthulelana ukubona lokwenzeka. Ukuthi ngazi nje ukuthi ngoba mdala, mhlawumbe mangimbuza ikhona indlela azongiphendula ngayo ezongenza ukuthi ngi-understand bese siyakhuluma ngalento mhlawumbe sikwazi ukuyikhuluma nje sile ekhaya. Singaze sifake umndeni ngoba ukubona indaba mayisizi yafika kumndeni. So sekuyindaba enkulu, indaba esingagcwala umhlaba wonke leyo yebo. Okay. So ngoba uthi ngizitshela ukuthi angifuni ukukhipha ihlazo lakhe because ihlazo leyo. Ngoba uthi wambuza, yathini impendulo yakhe? Wangitshela akuyona indawo yami ukuthi ngingambuza lo nto yena uyayazi into ayenzayo nakhona indlela angiphendula ngayo. Ngabona ukuthi shuthi makuthiwa ngiyaqhubeka ngiyakhuluma ngalento mhlawumbe ngase angishaye noma mhlawumbe nami ngangenza lento ayenza kubaba. So wena usaqhubeka uhlale naye ubaba nomfowenu? Ukubeka ngami ngaba ngisahlala nabo. Kodwa ngoba naku isimo sithi angihlale because ubaba lo nami ngiyadinga ukumnakekela ubaba ngisakhona. Okay, ngiya-understand ukuthi uthe ubaba ke na ayisekho into akwazi ukuyenza. But man suggest ukuthi hayi baba namhlanje uzusala nomfowethu. Ayikho mhlawumbe into eniyibonayo strange indlela reacta ngayo mayizwa lawo mazwi. Angikaze nginake-ke makuthiwa mhlawumbe ngoba phela angithi siyashintshana angikaze nginake kodwa ke ngimbone mangabe mhlawumbe mina kumele kube la kungiyakhona. So mangizosala umfowethu ngizomtshela ukuthi okay mina baba ngikho namhlanje uzosala umfowethu akunakekele. Because akakwazi ukukhuluma ngithi kodwa uyabona ukuthi ebusweni akathandi. Uyibona ukuthi useswele indlela yokukhuluma ukuthi athini. Phew, okay. Yabo lena sihlezi sizwa kuthiwa baba ba rape amadodakazi. Kodwa le ihlukile. Amadodana rape obaba. So namhlanje lolu daba silitshela ba. Ngithe mangibuka emndenini, umuntu engibone ngingamthemba okuyena ngithe mangimpela ngambona ukuthi ngakwazi ukuxazulula le ndaba. Ngacabanga ubaba omncane. Ubaba omncane wakho. Injani i-relationship yakho nobaba omncane? Yeah. Ngisho ngithi right because vele akekho umuntu emndenini engathi nginezinqa naye nje. Bonke ba right bayangithanda nje. Okay, the reason ngibuza ingoba ke na ngicela na ungene ecatleni zami lento yabo lento eshow uyangichazela ukuthi umfowenu urape ubaba wakho. Kodwa engqondweni angizwa kahle. Uyawusazibuza ukuthi kanjani. Ngisayibuza ukuthi kanjani. So manje masu utshela ubaba omncane wakho angasho ukuthi hawu but indodana yethu iyamnakekela nje ubaba wena unomona. So konke lokho kufanele ukulindele mawukuthi ke na usiyamchazela lolu daba. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe naye ubaba omncane mase ngimchazela angayibona lento because uyazi ubebona indlela akade ekhula ngayo umfowethu. Ukuthi yes ubaba ubesiqinisa isandla lonto leyo ingayidala inhliziyo embi. Okay, wena uyamazi umfowenu angithi? Yeah. Ubonile ukuthi ni umkhulisa kanjani baba wakhe? Yeah, ngibonile. So wena ngokucabanga kwakho yini engamenza agcine enze isenze nje? Mina ngokucabanga kwami shuthi indlela ade ekhula ngayo shuthi imdala isilonda wanenhliziyo embi. So bengakwazi ukwenza lutho angithi ubaba phela. So manje njengoba ubaba esenje ingasakwazi ukwenza lutho. Mina ngibona ukuthi mhlawumbe ilona thuba lithola ukuthi ngifuna ukuziphindiselela vela ayikho into asazoyenza njengamanje. So ubona ukuthi unamandla phezu kwakhe. Kwavela akasezukumshaya, akasezukukhuluma noma akasezukukhuluma usho igama elihlungu vele uzombuka nje kuphela vumela into ayenzayo. Sho unawo umuntu athandana nawe ubhuti wakho? Noma ngeke ngisho ukuthi ngiyamazi kodwa for sure ukhona because minemali enayo yonke into. Yo, okay. I know so fanele ubaba omncane right now. Simtshele lo daba. Sizweni ukuthi ufila kanjani. Babukele emakhaya nayizwela lolu daba unzima kanje kuyaye kuthiwa ke na obaba ba rape amadodakazi kodwa this time indodana I rape ubaba. Asiza ubaba omncane ukuthi uzothini ngalolu daba. Ngifisa ukumchazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa othi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register ngiyenzana kakhulu.
Simuzwe ukuthi uthini ngalolu daba. Asithembe uzolibamba. You have reached the mailbox of 06. Azibona kufana naye. Asiphinde simzame futhi. Mawucabanga ngabe ungakuphi? Ukuthi angeke ngize ngazi noma usephumile umsebenzi akusa-early ngathi uphuma emsebenzini. Cha usakhona emsebenzini? Mhlawumbe usangaphakathi. You have reached the mailbox of 06. Kodwa mhlawumbe angalithola ithuba lokubamba ngasesimzameni. Kwesinye isikhathi network, I'm sure khona i-message. So awunakho ukuthuka nokusaba. Ngiyazi phela mawutshela abantu abadala iy'ndaba ey'kanje, if kwamina ngingayizwa. Yabona nginako ukusaba because lo muntu engizomtshela yangiyazi ukuthi angalilungisa lo daba kodwa uphansi. Phansi. So nginako ukusaba ukuthi yena uzoyithatha kanjani lento. Mm. And nendlela azoyithatha ngayo. Uzobe right mengiphikisa because umfethu angeke uzumbheke njengalo muntu ongenza leyo. And ngikuzwile usho ukuthi kena uyi-business person. So umbuka nje ungasho ukuthi ayenziwa kuyena lo muntu. so kahle kahle usukubona i-businessman mawumbona. Yes. Abantu nje abangaphandle bangampila kodwa mina engihlale naye. Mm. Yeah. Asimzame futhi. Sibone ukuthi siyamthola yini. You have reached the mailbox of 06748. Akekho. Angazi noma ikhona mhlawumbe indlela esingenza ngayo ngoba cha. Ngiyafisa ukuthi namhlanje lento ikhulunywe edlule. Ngoba nami sengiqala ukuba nalonto ukuthi mangibuka umfethu ngibe nalonto ukuthi ngathi ngiyamdinela kube nokuthukuthela. And ngiyacabanga ukuthi kena noma uhlele ekhaya usabe nakho ukuthula. Ngiyeke ngicabanga ukuthi uma kuthiwa ke uyayeka kubaba akeze ukuza yini kumina azokwenza lento. Umuzo onzima lowo. Ngoba kena I think ke nalento ayenza kubaba into ongakwazi uyicabange ukuthi angayenza. Ngicabanga ukuthi kubaba. Okay. Hey. Asiphinde simzame futhi. Oh, lakhala. Sabona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar wakwa Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo. Ngifonela kuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngihlezi nendodakazi yomfowenu ela e-studio kaBlack Life ethi ke na kunemfihlo afisa ukuyikhuluma nawe. Singakwazi ukuthi usiphe umzuzu? Yebo manje ngiyakwazi. Okay, ngisacela ungibambela. Sawubona baba omncane. Yebo ngiyakwazi. Niyaphila. Ngiyaphila. Ungathi ukukhuluma noZindla. Ya baba omncane nginodaba la ebengifisa ukuthi silikhulume ingakho engize ka Black Life ngoba ngiyazi ukuthi liyangisinda. Nethemba kulothi bangase bakwazi ukusisiza. Ya indaba ikanjena khona kunento eyenzeka lapha ekhaya. Kunento engingasayitholi kahle ngobhudi. Ngisola ukuthi kunento ayenza kubaba. Actually angisoli sengaye ngayibona. Ngisola ubhudi unezinto azenza kubaba useyathanda ukuthi njalo uma kumele ashintshe iphembazi ubaba ubuyena oyomshintsha nakho ngelinye ilanga ngaye ngamgaga emsebenzisa ubaba. Baba omncane angizwanga ba Baba omncane mhlawumbe ungaphika cause ngikhuluma ngobhudi kodwa lento engikutshela yona angeke ngize ngimsukela ngithi ubhudi wami ngizalwa naye ngeke ngize ngimsukele. Kodwa lento engisho nawe ngiyazi ukuthi mhlawumbe ukuyicabanga mhlawumbe nawe kuba ukuthi mhlawumbe awuyinaki. Makuthiwa ukhumbula kahle baba makuthiwa siyahamba mhlawumbe nama family gatherings
ubhuti akasahambi sehlele athi hayi angikhuleke ngihambe yena uzosala nobaba. Awukaze yena uzibuza ukuthi why zonke iy'nsuku yena ezohlezi esala, why njalo engafuni ukuhamba nabahambayo. Hayi abantu kwenzeka lokho akukho nje lokho abantu kwenzeka umthembu kanjani umchazele ngiyabona kanjani enzenjani nje umbambe kwenzenza kanjani. Kodwa baba omncane ngithi uyazi ukuthi angeke ngivele ngisuke ngiqamba amanga. Ngafika ekhaya, mangifika ekhaya ngiseza ngawungena endlini ngezwa umsindo ongajwayelekile. Mase ngifika endlini ngithi awuthi ngiyolunguza lo kulo msindo engingawujwayele. Mangithi ngiyafika nangu ubhuti uthatha ubaba shuthi bemshintsha iphembazi, mayiqeda ukumshintsha wase yamphendula wamsebenzisa. Uyamdlwengula kahle kahle. Ya ngiyakuzwa bomncane, ngingabonga engathi ingaphuthuma lento cause nami sengiyasaba ukuhlala ekhaya. Sengiyasaba ukuhlala nobhuti cause angazi ukuthi yini azoyenza mayiqeda ngoba mhlambe kusangenzeka asuke eze kumina. Yikona bengithanda ukuthi lento engathi ngasheshe ikhulunywe sidlule lapho cause nami sengiphila ngokusaba since kuyithina sodwa engekho omunye umuntu. Chaza ubaba omncane ukuthi usuke emsebenzisa kanjani. Ukuthi benginobunqena baba ukulisho nje, ukulisho kuwena leli gama kodwa ke uyamfaka enqeni, umfaka enqeni. Yebo. Angeke ngize ngazi-ke bamncane kodwa lokhu uyakwenza. Mina ngokucabanga kwami ngibona ukuthi ukwenza ngoba nakazi ukuthi ubaba vele angeke aze asenza lutho. Angeke aze amthethisa, angeke aze amenze lutho. Uwenza intando yakhe azovumela yona ubaba. Ngiyathemba ukuthi kodwa mawusufikile-ke nabodokotela nabo bonke labantu ozofika nabo mhlawumbe uzolithola iqiniso ubone ukuthi angimsukeli angiqamba amanga. Akulungile baba, ngiyabonga. Sawubona baba. Ninjani? Siyaphila nathi. So ngoba ethi undodakazi wakho uyamsebenzisa, uya understand ukuthi uthi indodana idlingula ubaba wayo. Yebo, ngiyalaphela kodwa angizwa kahle indoda. Njengoba indoda umfakazi nje ezineneni. No, okusho ukuthi kena usebenzisa umphambili wakhe awufake ezinqeni zika baba wakhe. Awu. Akaze lokho. Akwamhlola lokho, akwazi ukwenzeka lokho. Yeah, ngebhadi kwenzakalile. Kodwa bengithanda ukwazi ukuthi kena njengoba ethinte wena njengobaba omncane, ebona wena njengoba umuntu omdala ongakwazi usayilungise lento. Uzokwenza kanjani ukuthi kena ilungiseke? Ngizama ukuthi ngibize umndeni. Uzobiza umndeni. Ngizomela umndeni sihlale phansi ilungise. Kodwa-ke angikhona, angeza kwazi yakwenze lokho. Okay. No, ngiya-understand ama ukuthi kena awuyikholwa. Inzima yona ukuthi ikholakale, kodwa kena okubalekile ukuthi ubhuti wakho anakekeleke ngoba kena kuyashiwo ukuthi kena akasakwazi kwenza lutho, okusho ukuthi shuthi yena njalo indodana mayithola ithuba iyayitika nje ngobaba wayo. So manje okubalekile njengoba indodakazi yenu isiqhamuke ngaphambili acela uBlack Life ukuthi amsize, sekukusele kunini ukuthi nenze sure ukuthi niyamvikela. Okay. No dokotela. Oh, okay. Okay. Okay, ngicela ukubuza ke mawukuthi udokotela uya confirm ukuthi kena yebo umfowenu behlukumezeka.
kuzokwenzakalani? Hhayi-ke lapho-ke futhi sizoxoxa nomndeni. Sizoxoxa nomndeni futhi senze njalo-ke ngayo umfana lo ogangile. Sizoxoxa nomndeni. Okay, I know. Siyabonga kakhulu ukuthi futhi usiphe ithuba ukuthi sikhulume nawe. Sithemba ukuthi-ke izoba khona inqubekela phambili. Hayi, siyabonga. Siyabonga. Ayi, siyabonga kakhulu. Bye. Ubaba omncane akayizwa le ndaba. Yazi ngathi uvesana wayiblock wathi nje. Into edalothandizwa shuthi nayo ubheka ubhuti ngale ndlela abantu abambeka ngayo. Nami bengingambikela makuthiwa umunye umuntu uthi ubhuti wakhe wenza ukuthi. Shuthi naye ingako. Yambona manje uthi ucabanga ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi ngiqamba amanga noma mhlawumbe ngifuna ukuxova umndeni. Ngikhuluma into ngoba nami angiyithandi isiqala ukungihlukumeza. Cause yezwakala nje shame ukuthi-ke naye yabo le akayizwa. Ngisho noma ngathiwani akayizwa. Afuna ukuyilalela. So manje-ke ngiyamuzwa ukuthi-ke nakuzoyiwa kudokotela kubizwa abantu abadala. Umfowenu uma seza ukuthi wena-ke umkhiphile. Izoba kanjani i-relationship yenu? Ngendlela engimbona ngayo manje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nami ngizoba senkingeni because usenenhliziyo embi usephenduka ibhubesi. So ngiyacabanga ukuthi imeza ukuthi isho ukuthi lento yakhe sengiyikhiphile seyazi uwona wonke umuntu nami kuzofanele kube khona into angenzayo ukuthi uyenza kanjani into nje ungiveza kanjani yabo into ezikanjalo. Kodwa wena nginalo lolo valo ukuthi angazi ukuthi ngizokwenza noma afanga ngike nje ngihambe ekhaya kodwa futhi ngizomshiya kanjani ubaba. Umshaya kanjani ubaba? Inkinga yami leyo. Kodwa-ke asithembe ukuthi-ke izoba khona indlela. Ngiyathanda nokuthi-ke na uba umncane wakho ukuthi kuzobizwa abantu abadala ihlalwe phansi lento ilungiswe. So kuhle kakhulu lokho. And nanokuthi-ke na uzile la kuwumfowenu wezwa uzobeka udaba okuhle kakhulu futhi nalokho. Because abanye bengafana nayo umuntu athi-ke na hayi ngoba umfowethu wenza lokho ngiyaphuma nami ngiyohlala kude le ingabe ngisayingena. So ngalokho nje we applaud you kakhulu Black Life TV. Okay? Ngiyabonga nami ukuthi ningisize ngikwazi. Hayi sinawe kuyo yonke le ndlela le iyozinqobeka. Nezwela-ke babukele emakhaya. Yo, hayi kunezinto-ke ongakwazi ucabanga ukuthi-ke na zingenzeka but uthola ukuthi ziyenzeka. So manje mawukuthi-ke na unodaba ocishe lifane nalolu uhleli lapha ekhaya and awazi ukuthi-ke na fanele ulusho kuphi. Sanamukela la eBlack Life TV. Asikho isitori esingathi-ke na udaba esingathi-ke na hayi amanga akaze kwenzeka lokho. Kodwa-ke na siyaneza yonke i-full support esinayo. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje sihleli noLungstar nodadewethu ofikile wazodalula udaba lakhe. Sithi nje hlalani kaBlack Life. Please don't forget to like and subscribe. Sinithanda kakhulu. Is the Black Life TV?